Ngibingelela nonke emakhaya babukeli. Ngibingelele amakhawe emhlabeni wonke, ngibingelele abantu emhlabeni wonke ekseni namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu umvenqangi, sibonge amathonga ukuthi uNkulunkulu usilondolozile. Nanku unyaka sewuyaphela sesiya emaphethweni onyaka. Ziningi-ke izinto njengoba kuyophela unyaka abantu bezobe bekhululekile beyozenza emakhaya. Siyazi ukuthi kunamacala ashiwa omkhulu bethu nokhokho bethu nobaba namacala nje asemndenini. Abantu abaningi bahlangana ngoDisemba sebevale emsebenzini. Bonke-ke abantu khona iphupho abanalo ukuthi khona ngiyokwenza ekhaya. Ngibingelela bonke abalandeli bami ey'ndaweni zonke nabo bonke ngibabingelela. Kunesimemezelo esiphuthuma kakhulu esiphuthumayo njengoba ngenza uhlelo nje ngihamba neqhawe lala enqabeni DJ Asiye undlulisa isimemezelo kunamaqola afuna ukuqola abantu ngegama lami avula Facebook abangekho emthethweni manje udinga ukuxwayisa abantu ukuthi baxwaye kuno Facebook omusha osovuliwe esingawazi kodwa kufakwa isithombe sami kwafakwa nesithombe sika baba uNyazi lwezulu. Ngithi ke njengamanje abantu abaxwaye angamemezela DJ Asiye nabantu badinga ukuzwa. Amen baba, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba wami kamoya uDr X. Ngikubingelele nawe mbuki lapho ngasekhaya. Ngila ukuzonixwayisa ukuthi sicela niqaphele. Yebo sinawo uFacebook enqabeni othi Dr X enqabeni Ministries amaqhawe uDr Ophelele. Kodwa ke kunomuntu ovule omunye ofana nalo Facebook wethu nawo futhi lo Facebook akawuvulile ufana ncamashi nalo wethu. Umehluko ke owethu originally sizocela ubone ngokuthi unabantu abaningi bese ke uba nama live video ilezo izinto ezokwazi ukuthi zikusize. Unabantu abaningi njengamanje balapha bawu 17,000 oweqola awukakobi namuntu. Thina maqhawe akukho la ezoku-inboxa khona sithi faka imali noma sine message umprofeti afisa ukukutshela yona. Asikwenzi lokho, sicela niqaphele. Dr X enqabeni Ministries enqabeni original Facebook wethu wona unabantu abawu 17,000 baningi kanye nama live video. Ilokho okuzokusiza ukuthi ukwazi ukuhlukanisa. Na TikTok ke sikhona na ku YouTube. Dr X nogwaja kagesi ku YouTube channel ni subscribe siyacela. Ku TikTok Dr Prophet Xaba. Dr Prophet Xaba angeke sinicele izimali maqhawe, sicela niqaphele kakhulu. Ilokho enizokwazi ukuthi niuhlukanise ngakho owala ekhaya ama live video nabantu abaningi. Siyabonga. Sibonge kakhulu DJ Asiye. Abantu abaxwaye sisesikhathini esinzima, abantu baphethwe indlala benza izinto okungamele ngabe bayazenza. Abantu bahluphekile ngaphandle mabefuna usizo benza noma yini. Yingakho ke sinixwayisa. Nasi isimemezelo esiphuthumayo kakhulu kinonke maqhawe nabo bonke abantu njoba kuyophetha unyaka, njoba ngeke ngachaza ukuthi kunabantu abayokwenza imisebenzi emakhaya, abanye bayohlaba imbuzi, abanye bayohlaba inkomo, bayogcinela imisebenzi abangasekho. Nasi isimemezelo esiphuthumayo emhlabeni wonke, onke ama prophets nangaphandle. Ngomhla ka 2 and 3 zika December ngizoba nenkonzo enkulu la enqabeni. Inkonzo enkulu kakhulu kulonyaka. Ngifuna abantu bahamba bephethe isibusiso. Ngifuna abantu mabe emakhaya beyokwenza izinto enjengemsebenzi ukugcinela abangasekho, bahambe bephethe amandla, bephethe isibusiso. Ngomhla ka 2 and 3 zika December umhlaba wonke noseSwazini zonke indawo Zimbabwe ngimema bonke abantu abangaphandle mhla ka 2 and 3
sizoba nenkonzo enkulu, inkonzo le ezovula izinto zakho, inkonzo le ezonyakazisa izinto zakho kusuka ekhaya. Mawufika ekhaya ufika uphethe amandla. Ngifuna wonke umuntu ozobe ela kule nkonzo afake intambo emhlophe, aphathe intambo emhlophe noma indwangu emhlophe njengoba ngiyifakile nje. Ngifuna uphathe indwangu emhlophe ozokhona ukuyifaka ekhanda njengoba umprofeti eyifakile nje. Ngomhla ka2 and 3 siyoba nenkonzo ubusuku bonke, siyoba nenkonzo yokubonga unyaka. Sobe sihlabe inkomo sibonga umvelinqangi ukuthi usilondolozile, wasihlenga nezinyanya, basihlengile basigcina. Soba nomcimbi omkhulu wokubonga unyaka. Siphinde sibe nenkonzo yokukhanyisa amakhandlela, izibani. Ngifuna wena oza kule nkonzo ugqoke impahla emhlophe ngalelo suku, uphathe impahla emhlophe oyoyigqoka ngobusuku bangomgqibelo, ubusuku bonke kuyoze kube yisonto ekuseni. Ngifuna abantu abathi silande ubumhlophe, ngifuna abantu abathi silande ukuthi kukhanye ekhaya naseyinganeni zethu. Ngifuna bonke abantu, ungafika mawufika la eGoli uzofona, ikhona imoto ezokulanda. Uhamba ngebhasi, uhamba ngani, ngamatekisi. Mawufika fona ngomhla ka2 December and 3 soba nenkonzo enkulu. Ngifuna ukuthi ungiphathele ama5 rand abe u4, ama5 rand awu4, bese uphatha imbewu yakho ka220 rand. Ngifuna ungiphathele ama5 rand abe u4 amhlophe abe u4, bese uphatha imbewu yakho yokunikelela idalwa zakho. Ngifuna ukukuvulela 220 rand. Inkonzo le esenza njalo unyaka nonyaka, kulokho inkonzo yokugcina onyakeni. Mbukeli wami, kunabantu abafaswe ekhaya, kunabantu abasetshenzelwe amathuna, kunabantu abahamba nezithunzela zabantu abangasekho. Ngifuna ukuzobopha yonke le moya, uzobufake indwangu ngoba ngiyifakile nje, ozoyiphatha le ndwangu uyoyifaka ngobusuku bese ugqoka into emhlophe ngoba khona isimangaliso esizokwenzeka kuleyo nkonzo. Ingelosi enamandla yokuvula izobe ikhona lapha. Mbukeli wami, ngithi ungaphuthelwa. Ngimema bonke abantu umhlaba wonke, ngithi mina useswasini 2 and 3 December, come. So bese nenkonzo yokubonga unyaka, sibe nenkonzo yokukhanyisa amakhandlela. Ngifuna ukukuvulela umsamo, ngifuna ukuthi uthi uye ekhaya kukhona oyokwenza, uhamba izinto sezilula, senguvulele. Abaphela abantu ngomhla ka2 and 3 khona la ekhaya enqabeni, sikhona la eGoli. Phatha ingubo yokulala kuphela, phatha ingubo yokulala. Ngifuna abantu abathi sifuna impumelelo, ngifuna abantu abathi sifuna ukuphakama ngalolu suku, ngifuna abagulayo, ngifuna abanayinkinga ngomhla ka2 and 3 zika December. Isimemezelo esiphuthumayo. Umprofeti uzobe ehambela zonke izindawo. Standard tone ngomhla ka28. Standard tone abaphuma abantu lapha ko-Emelo, abaphuma abantu ko-Full Trust. Ngomhla ka28 October ngizobe ngilapha eStanwest Hall, Stanwest Hall. Ngomhla ka4 November ngizobe ngilapho eNquthu, abaphume abantu eNquthu VA Makhoba Hall. Nakhona ngizobe ngithandazela zonke lezi zinkonzo. Abaphuma abantu ngizobe ngiphethe ama-1-on-1 zonke le zinkonzo. Ngehora lesishiyagalombili abaphela abantu ekuseni kube kumgqibelo. Ngomhla ka4 November ngizobe ngilapha eNquthu VA Makhoba Hall. Ngomhla ka11 November uLundi, bantu basolundi, nanga umprofeti wabantu okhuphula imsamo, umprofeti ophiwe. Ngifuna abantu abagulayo, ngifuna izingane ezinenkinga yemoya, ngifuna wena othi kunemfuyo uphathe umquba, ngifuna othi wena gijima izinto ebaleni uphathe umhlabathi. Ngizobe ngilapha ya 11 November oLundi Multi Purpose Hall. Ngomhla ka18 Phongola Ncotshana, ngizobe ngilapho eNcotshana Phongolo Community Hall, Ncotshana Community Hall.
ngizobe ngilapha eNcotshana Community Hall. Ngithi kuwe impilo iyahanjelwa. Nabantu bayahambela. Uhleli phansi. Ngithi ungahlali phansi nenhlopheko. Ungahlali phansi ngoba abathakathi bayahamba. Ngithi woza umprofeti wabantu lo. Ngiphethe lapha ikhombo zonke indawo. Le khombo inamandla. Siyakuphosela futhi. Uma ufuna sikuphosele siyakuphosela ipheleleke le khombo le. I-800 fona njengamanje sikuphosele le khombo enamandla ezokusiza igeze ikuwasho iphethe zonke iwasho zikamprofeti ezokuphakamisa. Ngithika abantu zonke inkonzo engizobe ngihamba lapha zonke inkonzo engimemezele kuzo njengamanje. Ngithi phatha imbewu yakho ka 300 rand umagezana lo phatha 300 konke koluntu zonke indawo la ngizobe ngihamba khona ngine lokhuzana umagezana isiwasho esinamandla esizokuhlanza phatha 300 rand ukuze uphumelele sizokuhlanza bese kuba khona ikhombo egcwele ephethe yonke into 800 rand siyakuphosela njengamanje ufuna sikuphosele fona njengamanje sikuphosele insebenzo zikamprofeti every Sunday umprofeti uyatholakala one on one. Uma sihambela zonke indawo lezi sibakhona noma kanjani ngesonto siyakhonza noma siphumile ngolesihlanu umgqibelo kodwa every Sunday sikhona enqabeni siyakhonza. Ngithi ke ngiyatholakala njalo ulesine ngikhona yisonto ngikhona uma ngingazange ngiphume ngaphuma ngaphandle nangomgqibelo ngikhona hlala nathi ke njengamanje uNkulunkulu makabe nani nibhasobhe amasela afuna ukunigebenga ngegama lomprofeti Dr. X prophet lo noGoja kagesi iTsunami I love you ngiyanithanda kakhulu bye bye asibonane ngomhla ka2 and 3 December baphela abantu baphelele phatha ama 5 rand abe4 ebese uphatha into emhlophe ozoyigqoka ngobusuku bonke abantu bawubegqoka ingubo ezimhlophe ngalobo busuku ngenkonzo enkulu bese kuthi ngesonto sibe nokubonga okukhulu so besihlabe inkomo abaphela abantu I love you inkosi inibusise God bless you umprofeti uyanithanda kakhulu bye bye. Inkosi yamaNazaretha The Lord of the Nazareth said, sondela come close. ifuna ukukhombisa abantu ukuthi umntanami lo He wanted to prove something that this one, he's my child. la yapha Listen. ikhona into okumele ukuthi uyazi la emhlabeni There's something that you should comprehend here on earth. la emhlabeni angeke abantu bakuthande bonke People won't like all of you. kuyenzeka ukuthi emhlabeni ungathandwa It may kanti happen ezweni that, lamathonga uyathandwa. yet on the realm of the spirit, you are loved. Uma ubheka nansi ingubo yami uyabona le yangubo leyani There's the garment of the prophet. eyokushumayela That one is a predicate. angixoshwanga futhi kwashema I'm not expelled there. ngakhela unyazi lwezulu I umuzi consulted mention of the Lord. Ethembalethu. Their temple temple. namanje mangifuna ukuya khona ngathatha imoto ngiye onyazini lwezulu And go to the Ufike Lord. ungibusise. That will bless the prophet. yingakho ithi inkosi yamaNazaretha unyazi malifika emzini engiwakhile The Lord of the Nazareth came to the mansion that I've constructed. uthi mina eyami inkomo mangibona ukuthi ziyayihlaba ifuna ukuyibulala ngiyithathe ngiyivule lesinye isibaya ukuze ngiphephise umphefumulo wayo. If my cow is being bullied, I just create another crawl so that I can save that cow of mine. Uma uphiwe isiphiwo If you are gifted, uba nezitha a lot of enemies will be there in your life. kanjalo futhi Same applies. umuzi wakini mangabe uphakanyiswa niphumelela niba nezitha futhi Elevated breakthroughs, you're going to have a lot of enemies. and sometimes izitha Enemies, izitha kwesinye isikhathi, enemies, ziba khona ngisho phakathi even emndenini inside the family. kunabantu abakhona phakathi wenu People among you, abangaphumeleli no breakthroughs and prosperities in their life. umthakathi akekho ngaphandle The wish is not Ungaphakathi outside, emndenini. is inside the family. babulawa abantu abaya nabo emsamo They are nullified by the people that are
meeting with the ancestral platform. Angendluleke lapha. Let me pass. Ngifuna ukucacisa. I want to clarify something. Mina angisebenzi ngencwadi. I don't work through theology. Angisebenzi ngeBhayibheli. I don't work through biblical Ngisebenza studies. ngomoya. I work through spirit. That's why ngithi mina uma Ungakho se- ngifika la ngifika khona Wherever I go, ngifika ngiphakamisa I izidalwa. just elevate ancestors and messengers. Abantu la ngihamba khona Wherever I go, ngiphakamisa ukuthi umuntu mayelala phuphe one should mayiqeda ukusuka dream. kimi. After from Dr. X. And nami uyathanda awuthandi la ngikhuluma iqiniso njalo la. Like it or not, I speak the truth, the blended truth I speak. Nali iBhayibheli ungalifunda uliqede uliqale as from Genesis to Isambulu. You can read Ufunde it ngoJohn thoroughly from John, noEliya. all Elijah. Ngeke uze umphuphe uJohn. You can't dream about John, neither Nebuphupho Elijah. You can't dream about both of them. Umuntu mayelele kumele aphuphe abantu bakubo. If one is sleeping, should dream about your relatives. And iphupho Dream kumele likhumbule. must be recallable. Akithi njoba ungibona ngila. As you can see, the man of God, yeah? Namhlanje ngazi umhlaba wonke. The prophet is known all over the world. Ngibuya phesheya kwelwandle I futhi. come from abroad also. Phesheya sengibuya khona There I come from there. ngoba ngaphupha. Because I had a dream, Ngingenawo ngishisente. not in the state of indignity. Namhlanje nginezimoto. Today I've got vehicles, Ngiganiwe namhlanje. married today. Nginomuzi I don't namhlanje. have a house today. Ngaphupha. I dreamt. Ngaphupha bani? Who did I dream about? Ngaphupha ugogo I ozala dream ubaba about my esashona female progenitor, paternal one who's no more. ephusheni. In dream. Laba bantu namhlanje enithi amadimoni. Today you call them principalities. Laba bantu namhlanje imizi eminingi ifile ngenxa ukuthi abantu balahlekelwe You yinsango. you lost the ancestral idalwa. platform and the messengers, including ancestors. Abantu ma idalwa zakini ziklini People bangathi are uthwele kanti feel- awuthwele. They can call you a ritualist, yet you are not. Ngoba igceke lakini liklini ngisho ichunywa. Yeah, messengers. Kukhona abantu okufuze ngebe bakude kabi They're ngempilo la. supposed to be far away in life. Iproblem yabo Inkinga of theirs. kuvalwe imsami idalo. They are nullified through ancestral platform. Njengoba nilapha nje, Ancestors. abantu Yes, ngabona yeah. imhlolo People can see Balaliswa miracle, nezilwane. sleeping with all evil creatures. Abaphuphi. People don't dream. Bahlwengulwa zilwane They're being ebusuku. raped by the Bahlwengulwa evil abafazi creatures, abangabazi. by women that they Bahlwengulwa don't even amadoda know, abangabazi. even by men that they don't even know. Mina lapha engihamba khona Wherever khuluma I umuntu go. ongasekho akhulume A kumuntu. disciple Bengisethekwini I wasn't kugcwele there. abantu. People were full there. Kukhuluma amakhehla phakathi kwa lithi ikhehla mina ngafela empini. I died in the war. Listen, Ungahamba uyephi you can go anywhere. uma kubheda umsamo wakini ngeke uyibone Ancestral indlela. platform, you cannot win or any prosperity will ever come to your life. Mina uma ngila uyangibona nje njengoba ngila Look at the prophet. ukungena nje kwami la Me coming in here ngoba ngihamba la as I'm walking around. kunabantu njengamanje esengiqaqi inkinga zabo Already njengamanje resolve their problems njengamanje right now. ngoba lento ngiphiwe This is given to me. lento engiyenza lapha angifundelanga angibuye eBible school Whatever I'm performing, I don't come from theology school. ngiphiwe uNkulunkulu Given to me by the Lord God. ngiphiwa Given to amadlozi the ancestors to me. angiphinde futhi Let me repeat. makukhona umfundisi osindisiwe And the uyongixolela person who said, sorry, Pastor. nginikezwe It's uNkulunkulu given to me enginikeza ngamadlozi wami through my ancestors of the Xaba pedigrees. yingakho ke mina Me? lala Listen. ngahlalwa isandla senkosi uThingo lenkosazane la ikhanda Embrocated by the Lord's hand. Tingulo makosazana. uma ngifike enkosini lapha ngangisemncane ngingaka nje ngomfaninyana I was very young. that akekho time. I went ongamangalanga there. Everyone was obuthe surprised. phula Ask. ingibeka isandla Put a What's that? hand. ingibeka isandla ethi Put a hand upon my skull. ithi
wena ungumshumayeli You are a predicant. ngiyakubusisa I'm blessing you. bonke abantu abayofika People will kuwena come to you. uyovele uthi inkosi babusise Oh, God bless them. yonke They'll be into blessed. abayidingayo Everything bayoyithola they will find those things. yingakho ubona ku television Umabonakude there. kuza ngisho abefundisi Pastors, come to the prophet. ngibuya ekhaya benginomcimbi I ekhaya come from home. There was a ceremony there weyidalwa of messengers and assistants kwabantu bakithi of the people of the Xabase. kade kukhona abasuka ebuhleni From Epstein, headquarters of the Nazareth. kukhona umvangeli There are abavangeli evangelists, some of them. kukhona abavangeli There are some evangelists that came from there. ngizokusiza namhlanje I shall help you today. nina Me? niphelile manje We are exhausted. nichazwa ukutshelwa amagama nichazwe To be ukutshelwa told your ama-ID names, number nikhiphe imali identity engakanjike document. ningasizakali futhi Exorbitant amount of money, no assistance at the end of the day. kusizani ukuthi ngikutshele i-ID What is the necessity for me ukuthi to tell wazalwa you ngina your date of kodwa manje birth? angikusizi kwinkinga Can't mina help you. ngizokusiza kule nkinga I yakho just want to help you. Whatever you Uzawuthola are, umsebenzi. you'll find a job. ngizawukhipha lezi ipoki ey'fakwe lapha emsamo The wakho ghost, I'll cast them out from your ancestral platform. ngoba manje yikho nihlaba ningaphendula ngoba All the uthatha rituals umuntu taken ngaphandle outside bazomfaka ekhaya to be ngapha put ongayena owasekhaya That one is a Ngizomkhipha stranger. mina. I'll take it out here. okay ngicela ukuthi ngithathe ama-one-on-one kwamanje One at the moment. uma uzala ungacaba ukuthi Come ngizokuprofetha here, la I want to prognosticate on you. mina Do not think ngisebenza so. ngobizo I just went through calling. ma ufike phambi kwami Come presence of a prophet. ngizakufaka insebenzo yami yamafutha bese kuphuma lezi zimpi Then nobumnyama will run away, even darkness. uma uNkulunkulu If God, namadlozi wami with my ancestors, iy'ngelosi zakithi the angels waqaba of the Klaba pedigrees. phela nina anazi ukuthi abantu abangasekho No, people are babemukeliwe normal. emndenini When kumele they- babuye bazoba ziy'ngelosi zokukhanya ekhaya To be angels of light at home. uma bevuma ngiyamprofetha If umuntu they are willing, I just prognosticate. Angiprofethi and futhi prophesy. amanga la mina. I'm not lying, no fabrication. ngitshela inkinga yakho I uma just tell uNkulunkulu the ethi problem. ngikutshele ngiyakutshela I just tell you. uma ethi ngikusize ngingakutsheli ngikubeka isandla ngikubeka isandla I just do so. uma ufike phambi kwami la In the presence of a prophet. yingakho omunye umuntu uma efika phambi kwami ahayize kuvuka umuntu A ongasekho person that is no more will be wailing. athi umuntu yimina ngafela I empini am the one who died in the war. angilandwanga Not collected and buried in a dignified oh way. ake nginiyeke ngoba ngizosuke ngikhulume deep kodwa njenge la Ngizemjula ngempela. ngiyanibusisa nonke la I'm blessing all of you. uNkulunkulu anibusise nonke God la bless all of you. ngicela ukuthi wena oza kwi-one on one One-on-one consult us, please. uma uthandaza When you are praying, lalani la listen. akekho unowa la There is no Noah here. khona umprofethi ucaba Prophet Dr. X is here. ngizocela ukuthi uma uza If you come, kwi-one on one manje one-on-one, ngizothatha ama-one on one I'll take one-on-one consulting. uma uza kimi If you come to the prophet, ube nomthandazo kuwena must ngaphakathi have your own prayer inside. uthi inkosi Say, God, ebese ubiza abantu bakini call your ancestors, abakamoya spiritual beings. ngiya kumprofethi ucaba I'm going to the prophet, Dr. X. and ngizocela ukuthi ningikhanyisele say, into zami please illuminate. Let my life be white dazzling. uma uza laphaya Come to the prophet, kwi-one on one ngoba one-on-one. ngisazothandazela la I pray for the people there kusamele ukuthi ngikhiphe lezi zinto ey'vale iy'nkinga zakho to cast out everything Ey'vale that is iy'busiso blocking your zakho. life, including your blessing. uney'nkinga You ngoba to have khona problems. Something izinto ezenza ukuthi ube that make you ney'nkinga to have problems. khona
khona abantu kufuze ngabe bakude kabi Some people should be far away in life right now. mina ukuze ngibela ngaphupha ugogo So ngamasondo I dreamt zalubaba about grandmother of them sound of pedigree, a paternal. wakhuluma ngilele She spoke when I slept ngingenawo in ngishisente the state of indignity. idalu Messenger, abantu bakamoya spiritual beings. abanye ngabe kade bafa Some dead long time ago. kodwa bavikelwa amathongo They are protected by the ancestors. ngoba khona khona okunye okusabele bakwenze emndenini Still outstanding to be performed in the family. sibonge kuNkulunkulu We thank God, umvelinqangi umnikazi wezinto zonke Alpha and the owner of everything. olokho eqale nathi ekseni Commence with us in the morning kwaze kwafika lesi sikhathi up until now. sibonge futhi izidalwa We also appreciate ancestors, inyanya messengers, ukuthi zikhona phakathi kwethu that they are present among us. kukhona abantu abaningi Many people la emhlabeni okufuze ngabe abahlupheki here on earth, they're supposed not to be poor. that's why abantu abaningi bethola iprofeto Kungakho some other people are getting prophesied. abantu abaningi bayaprofethwa Some people are getting prophesied and prognosticated. kuthiwe unenkinga endaweni You ethile do have a problem on a certain area. anikezwe izinto zaleyo nkinga zingamsizi One will be given something to correct that error, that thing don't work. athi omunye mina ngiprofethiwe I'm being prognosticated. kwashiwo futhi into eyiyona The yona thing that they prophesy is Engiyaziyo. okay, that I'm aware of that. yonke insebenzo nginikeziwe umprofethi The othile products are given to you by a certain prophet, but insebenzo engayinikwa ayingisebenzelanga still ngisasenawo leyo nkinga whatever I received didn't work, the problem is still existing. khona izinto engeke zisebenze There are things that are dysfunctional ngezinto onikwa zona because of the things that are given to you. khona izinto ezidinga umoya There are things that need the spirit, okumele zisetshenzwe yilo othunyiwe ngokukamoya things to be worked by the person who's sent in spirit. khona izinto engeke zilungiswe ezonakala emndenini wakho There are things that cannot be resolved that went wrong in your family. engeke zilungiswe ziwasho They cannot be rectified by products. ezidinga ukulungiswa umuntu oze kuyena ayilungise ngokukamoya They need to be resolved by the person that you came to through spirit. ayikho into ongayenza empilweni uma kubheda umsamo wakho There's nothing you can do in life if your ancestral platform is afflicted. uma abantu bakini If your people, bengekho eduze kwakho they are not in your vicinity noma ulele ebusuku while you're sleeping at night, ungaphuphi you don't dream. uma uhamba If you consult, kumele uhambe nezithunywa you zakini should go with your message. uma ulala If you are sleeping, kumele ulale you nezithunywa sleep zakini with your ancestors. njoba ulapha nje Yes, you are present. kunabantu bakini There are people of yours ongabazi that you are ignorant. abanye abantu bakini Some of them bafela entabeni died by the mouth. abanye bahamba emhlabeni Some left on earth. beqabene They were having abanye conflicts. Some babethakathana are practicing abanye witchcraft. babengazwani Some are not in good terms. babengangenelani Not in good terms. bonke laba All bantu those people, babuya they kithi bounce back to Thina us. esiphilayo. We that are still alive. ebese befuna Then they thina want us ukuthi sibasize to redress their problems. awuthi ngiphakamise ithunywa Let me raise up messengers now. hey babale Oh, yes sir. abana madimoni awanyakaze hey likhayile ngale kamuva Be Ecele careful. kamuva Be careful. ikhwama zoma ibuye phambili Next to come in front. bonke abathwetshulwayo Those that are bewitched emathuneni by the cemeteries, ngiyababuyisa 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 mpasophe be careful, be careful. khona into eyenzekalayo la Something is ngaphakathi happening inside. something happened Khona okwenzekayo. something Khona happened okwenzekile.
khona abantu Some bakamoya people of the spirit are present. khona abanye njengamanje Spiritual beings are present. khona abasetshenzwa You emathuneni know what there are cemeteries. kwantshontsha indaba Two zabo they are messengers. ngiyayikhipha njengamanje Move them now. ngiyayibuyisa ngiyayibuyisa phansi Uvulele ukhiphe ipaki ezafa kwakuye. akuswakali kahle Not clear. Uvulele mntanami. Muvulele. ubani ola kuyena Who's inside here? ubani wena Who are you? Omkhulu bakhe. umkhulu bani Predecessor. Who are umkhulu bani Which grandfather? nifuna nginenzeleni you? What do you want me to do? nginenzeleni What do you want me to do? Muvulele kusebenza ushembe ngaye. Ya. Ephilisa abantu. niyamazi umprofeti Do you know the Oh, prophet? improfethi samvale yakwabanye abaprofethi sifune evulwe uwe. akuduma ihlombe Round of applause. lethi ikhandlela eliyithunywa eliyelo Yellow stick candle, please give it to the prophet. lalapha mbabisa ikhandlela Let us hold the stick. bamba lapha Hold bambe it. kanje kahle kuzozwakhe Hold it. buyisa imetshisi Matches, please. ikhandlela eliyelo A yellow stick candle limele isidalo is representing the Izidalwa. ancestors. yingakho umuntu uma ezela kungathandi ukuthi ahambe engazange athole nekhandlela A eliyelo yellow stick azofika candle lilayite is a ngilibusise man. I'll bless it. lala-ke njengamanje Listen right now. ngifuna ukuthi uzwe I want you to understand. lo mntwana lo sisi lo unesiphiwo The child there is But gifted. isipho sakhona. And her gifted. kunenkinga There's a emathongeni problem there by ancestors. mkhulu Grandfather, wahamba kanjani emhlabeni how did you die? mkhulu wahamba kanjani emhlabeni How did you die? Ngashona. Ngangithakatha. Ngibulala abantu. wawenzani What did you Ngangithakatha. wawenzani okunye What else were you doing? Ngibulala abantu. angithi ndamuso wakhe Can you hear? kukhuluma umkhulu Manje yiyo nalento Speaking. evala umntana. laba bantu enithi nina People amadimoni call them principalities. Kunamasonto wena amafashini. Churches, fashion. ngoba abanye ngiyawazi ayafika la Come here, all the kahle kuzobona-ke mina charismatic churches. ngokwesiphiwo sami my gift engasiphiwa that is given to me. ngahlalwa isandla mina sonyazi Fabricated sothingo lenkosazana ekhanda by the hand of the Lord to tingle amakhosazane upon my skull. noma ungawakho Can umuzi construct a home. kodwa makubheda idalwa If the messengers Abantu are disarrayed, bazohlupheka. people will be suffering. ngifuna uzwe-ke mina engiphiwe Please, isiphiwo I'm gifted. ngiyahamba-ke manje I'm going now. akube khona ukukhanya Let there be light. ngiyamkhanyisela I'm illuminating. okay makancane mkhulu nangu uprofethi uqaba There's a prophet, Dr. X. namhlanje uyakhanyisela Today, ngiyakukhipha switching on the ngiyakugeza lapho khona mawubukeliwe emathomeni akini To ancestors, you must be accepted. nazo-ke Bangishintsha phela emsamo babe nomhawu. Bangenza inyoka. Bangisebenza ngabizwe empepheni. Kwathiwa lutha ngovala lesiphiwo somntwana. ya Baphinda noma esesonto yiNazaretha bathi angimkhiphe ekukholweni kamkhipha. Bathi angivale yonke into yakhe lapha yakhona. ngaleli khandlela ngiyakukhanyisela namhlanje ngicela umkhanyiselo ufuna isipho sakhe Waye mkhanyisele. Mkhanyisele. ngakho-ke ngiyakukhanyisela Namngase ngimvalile ngifune evulwe wena. ngiyakukhanyisela I'm bearing it. babezongilahla labefundisi nalabaprofethi baje. khanya-ke namhlanje Babezongilahla. khanya namhlanje Let the glory come. khanya namhlanje Let there be light. khanya Let there be light. Mntanami. nazo-ke Ngiyakhanya akuduma ihlaba akuduma ihlaba akuduma ihlaba akuduma ihlaba Round of applause. akuduma makasebenze Oh, let it nazo-ke work. Let it nazo-ke work. Let it work. uyamuzwa-ke manje Can you hear the? Can you see this one now?
ngoba egida dancing. akugidi yena She's not the one. kugida ikhehla njengamanje seligezekile phezu kwakhe So watch Ake it for her. mhlawumbe. Give her a round of applause. Holy lady. Holy lady. Holy lady. Holy lady. Stand up, baby So friend. look at the prophet. Ngale ngemuva bangemuva. Support him. Awusingibona isiphiwo. I can see the gift. Unesiphiwo wena We baba. are gifted. Kunomuntu wakini owayesebenza ngabantu. A deceased person of your family who Manje was kumele working. ngikunikeze amandla I manje. should empower you. Umbheke ngemuva lapho. Look at him. Indoda, Support yeah, behind. indoda. Behind. Yes. Yes. Baba ngiyabonga. I thank you, Father. uNkulunkulu waseAfrika. God of the African. uNkulunkulu wamakhosi akithi God ohlala. of our monarchy. uNkulunkulu wamathonga. God of ancestors. uNkulunkulu weyinyanya. God of the messengers. Ngiyambusa I'm namhlanje. blessing him today. Ngimnikeza amandla. I empower him. Ngivula isithunywa sakhe. Opening his messenger. Ngivula isithunywa Opening sakhe. his messenger. Ngivula isithunywa I'm sakhe. releasing his messenger. Ngivula I'm isithunywa releasing sakhe. his messenger. Ngivula I'm isithunywa releasing sakhe. his messenger. Ubani la? Who's here? Ubani la? Ubani la? Who's here? Ubani la? Who's here? Nifuna ngimezeleni. What do you want the prophet to do for you? Nasoka. Ngiyamsebenza. I'm working. Ngiyamsebenza. Engaged. Ngiyamfulela. I'm opening. Ngiyamfulela. Releasing. Ngiyamfulela. Open. Ngiyamfulela. Open. Ngiyamfulela. Ngiyamfulela. Open for this. Ngiyamfulela. I'm releasing. Ayi akuvuleka ithunywa zakho. Let the matters have been released. Lalani. Listen. Lalani. Listen. Nango omunye ngapha. There's somebody Ubani else. lophalaze la? Who vomited here? Lalani. Listen. Lo mfana lo The boy, ogulayo sick, ohlanya ngekhanda lunatic. abamhlanisile Get him lunatic. usephalazile ngaphambili. Vomited Hey, in Kikisa! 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 La. Listen. Lo mfana lo abamlethile The boy is broken. lona here. olwayo That one is fighting. unesiphiwo sokuhlabelela. He is gifted. He's a singer. Une-CD Ucwecwe. asebenzile Already done. ngenxa yomona. Because of jealousy, Base beyamloya. they bewitched him. Hey abantu, Oh, people, la listen. la emhlabeni Here on earth, ungathembi namunye. don't trust nobody. Khona abantu ababulawa abantu bakubo ngisho phakathi kwifamily ngaphakathi. Emndenini, right there. Kunabantu abakhona lapha People are abangaphumeleli. no breakthrough, Hayi ukuthi no, indaba iqhamuka no, ngaphandle. no, outside Ngaphakathi house. kwifamily ngaphakathi. Umndeni uqobo. Uyabona la emhlabeni ngisho umngane Do ungamthembi. not trust your friend. Don't trust anyone. Ungathembi umuntu. Ngoba umuntu uthi uhamba nawe kanti akahambi nawe. He is oxymoron. He's a hypocrite. Uyabona namhlanje uyaphalaza. One is vomiting. Khona into ayikhipha phansi. Vomiting something. Ngiyaqala ngiyamsebenza namhlanje. I'm initiating. Ngiyaqala ngiyamsebenza namhlanje. I'm initiating. Ngiyaqala ngiyamsebenza I'm namhlanje. initiating treatment. Wathi ngisize baba. Help me, Father. Wathi ngisize Help me, baba. Father. Wathi ngisize Help me, baba. Father. Wathi ngisize Help me, baba. Father. Baba onamandla Powerful God. ngiqala ukumsebenza. I'm initiating treatment. Ngibuyisa ingqondo yakhe Bring back his mind. Let it be sound. abayithwebulayo. Bewitched. Khona abantu abangaphumeleli Some people don't get breakthroughs. kanti kwathwetshulwe Yet emathuneni. ancestral, bewitched from ancestral. Kwathwetshulwa abantu Cemeteries. bakini. Your people by the cemeteries Uyasebenza are wena. working. Awuhambi nezinyanya You zakini. don't go with your ancestors. Zathwetshulwa. Are bewitched and stolen from you. Zisebenzela abanye They're working abantu. for the other parties. Bayaphumelela nje People are getting abantu. breakthroughs, prosperity Ngezinyanya because zakini. of your ancestors. Uyahlaba. We are doing rituals. You Awutholi impendulo. don't get no answer. Wenza You're umsebenzi. doing a ritual. Ingane ayisebenzi. Children are not working. Kodwa namhlanje Today, ngizoprofeta. I come to proclaim Wonke umuntu khona la. Everyone that is here. Ngibuyisa idelo I'm zakhe. bringing back your ancestors. Ngibuyisa idelo Bring back your zakhe. ancestors. Ngiyayibuyisa Bring back your njengamanje. ancestors. Ngiyayibuyisa Bring back your njengamanje. ancestors. Ngiyayibuyisa njengamanje. Ancestors. Ngiyayibuyisa Bring back your njengamanje. ancestors.
Nansi inkemba yami. Oh, my sword. Nansi inkemba There yami. is my sword. Nansi inkemba There is my yami. sword. Nansi inkemba There is my yami. sword. Nansi inkemba There is yami. my sword. Nansi inkemba There is yami. my sword. Nansi inkemba There is yami. my sword. Nansi inkemba My yami. sword. Nansi inkemba yami. My sword. Buyisana mfana ngapha. Bring the boy to the prophet. Buyisana ngapha. Bring the boy to the prophet. Uhamba nobani mfana? Who's with him? Uhamba nobani mfana? Who's with him? Who came in with the boy? Yeah, beka lapha. Put him. Yeah. Serpent is a snake. Inyoka. Iyanyakaza. Checking it. Iyanyakaza. Checking it. Iyanyakaza. Checking it. Iyasha. Burning it. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Uyabona bathi uhambisa kwanyoka. Say is gliding now. Nangu nje uhambisa No, kwanyoka it's njengamanje. gliding now. Uhambisa kwanyoka Gliding njengamanje. now. Iyasha. Yes, sister. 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 Come. Woza kumprofeti. Wena sis, woza You la. sister, come to the prophet. Khona into ohamba nayo. Something is with you right Khona into ohamba nayo. Something with you Come. right there. Come. Khona into ohamba nayo. to the Come. prophet. Come. Come to the prophet. Come. Come to the prophet. Hey, bheka ehlweni. Woza Babisana, kumprofeti. babisana, Look at the babisana. prophet. Look at the prophet. Bheka ehlweni. Look at the prophet. Nenzani? What are you doing? Nika lo mntwana isibongo sakhe. Eh? Isibongo. Ubani? Ufuna isibongo sakhe. Ufuna isibongo sakhe? Say name. Eh? Yes, of course. Uba wena. Who are you? Mina, Eh? mina nguMahate. Eh? Ngihleli kuye. Mina Ubani? nguMahate. Who are you? Wafika nini kuye? When did you arrive in her life? Hey. Hayi mncane kakhulu. Eh? Hayi mncane kakhulu. Eh? Wayemncane kakhulu. Wayemncane uma ufika kuyena. Very young when you came. Aha. Nifuna enzeni lo mntwana? What do you want her to do? Nifuna enzeni? What do you want her to do? Uyabona? Uyabona? Ufuna isibongo sakhe. Eh? Ufuna isibongo sakhe. Isibongo sakhe. Biological father's name Isibongo sakhe. is Yes. required. Nifuna nginivule. You want me to Yabona manje. release you? Eh? Unesibongo, uneyiphandla. Eh? Nasi lezi iphandla. Eh? Zi-1, 2, 3. Ini? Iy'phandla la. Iphandle. Traditional bangles, Aha. Ufake iy'phandla. Zakambhele. Zawabheka. customary bangles Aha. Zakambhele. Zawambhele. of the bellies. Akusona ezakubo. Don't- Akusizi nakhokha. Can you hear that? Nakhokha. Can you hear that? Nakhokha. Can we hear that? Nakhokha. Can you hear that? Ufake iphandle ongazona Putting all ezakubo. the wrong traditional bangles on. Hayi akuhluphi somvuni. We will Ake release niyabona ke into bengisho. Cela isibongo. what I was saying. Mnika isibongo, otherwise. Eh? Awungamnika isibongo. Isibongo. Give Hayi him, ungamnika isibongo. Isibongo. say name, Ufuna isibongo, uyahamba. Nizosithola. you shall find it. Nizosithola isibongo sakhe. Discover your sin. That's okay. Yes. Nyeke phansi. Let's Let phansi. us slip down, Naso ke. Nakho ke. Nakho usiyasetshenzwa ke manje. being Nakho ke. treated now. Nyeke kanjalo. Nyeke kanjalo. Ngibhizi ngiyamsebenza. Leave her alone. I'm busy with her. Lo sisi The lady, makaphuphe ebusuku. let her dream at night. Ngicela ingelosi yami I'm asking for my angel njengamanje right now ingifunele abakubo to look for this one's bloody people, abenyama negazi nomphefumulo. flesh and blood and soul. Ngiyababemeza I'm inviting them. labo abasele Those that are still remaining, mabavele let them be known ukuze iqalekiso so that the curses nakhokhe. Ngiqoqa idalo I'm collecting ancestors ngokwesipho engisiphiwe. through the gift that I'm given. Idalwa zakubo These ancestors esezahambe that emhlabeni. are no more on earth. Masifike emaphusheni. Let them arrive through dreams. Masikhulume Let nakho us speak to her. Hey! Hey! Oh. Oh. Yena bahlabathini. Nazo-ke? Nithini? Yena bahlabathini. Nithini ke manje? What are you saying? Ngiyazibhisa idala zakubo. Nizothola ngamakubo khona.
ayilani uzalana saChesu ndoda. Yeah, that's okay. Uyaqaqwa. Release. Bafika bahlabathini. Uyaqaqwa. Release. Nifuna indawo yasagugu. Nifunani? What do you want? Nifunani? What do you want? Nifuna indawo yasagugu. Okay, ngizamsebenza. Ambeka kanjani? I'm busy with her. Bemehlweni. Look at the prophet's eye. Ubani le? Who's here? Ubani le? Who's here? Ubani le? Who's here? Ubani wena? Who are you? Ubani? Who are you? Ubani wena? Who are you? Umkhulu bani? Predecessor, what? Umkhulu bani? Which one? Umahlabekufeni. Umahlala ekufeni. Umkhulu wakhe Umkhulu wakhe. wahamba kanjani emhlabeni? How did you dance? Wayisangoma. Wawuyisangoma? Yebo. Diviner? Yebo manje ngifuna utabe isangoma. Nifuna ngimeseleni What do lokubani? you want me to do for him? Ngifuna umgeze aphilise abantu. Lethi khandlela eliyela. Yellow stick candle, please. Give it to Baba. the prophet. Sisiwe, come. What's that? Woza kumprofita, Lo mbuse ngapha la. Oh, bring her to the prophet. Ikhona into ekhona Something kusisi. present. Busa ngapha. The lady there. Come. Kambe nimbuse ngapha. Woza kumprofita. Busa ngapha. Let her go. Buse ngapha, Bring her ngapha. to the prophet. Imake ngitshele. Stand up let me tell- ngenyawo. Buse upright. ngenyawo. Be Buse up- ngenyawo. Be upright. Sisiwe. Sister. Sisiwe. Sister. Sisiwe. Imake. Sisi unesiphiwo but isipho You are sakho gifted. khona isilwane abahambisa naso Evil creature esilwa with nesiphiwo. you. That is against your gift. Ubani wena? Who are you? Ubani ohleli kuyi? Who are you? Umzalele phakathi. Wenzani? What are you doing? Ya manje ngihamba nozinhli inyoka yami. Ngafika ngathi ayiphalaze ekhambeni lakhe. Ifike yake konke Ufuna? Ya, nyathi ngazwa. What do you want? Nithunywa ubani? Who sent you? Nithunywa ubani? Uzinhlule. Eh? Uzalele phakathi angivale. Onithumile. Who sent you? Uthi nenzeni? To do what? Wathi asivale lana. Wathi nivale? Wathi asivale lana. Wathi nivale? Yebo, wathi Lord. asivale lana. Uyashaya iqatshane. Nilandwephi? Where you Nilandwephi? collected from? Hayi. Nalandwaphi? Uzalanda Lundi. Olundi. Olundi? Olundi. Hayi. Uthi sanjani siphumlana. Nalanda kuyiphi inyanga? Which divine? Nilandwe kuyiphi inyanga? Which native doctor? Kahleke. Holy. Oh, imake ngiyayibulala le moya. I'm destroying the spirit Buse now. ngapha. Buse ya. Kanjani? Kahle. Umgade ngemuva. Holy, be careful, support. Khona into ezokwenzeka kuye. Something's about to Hey, happen hey, to him. phema Look at the prophet. Yes. Let's say pants. Let us sleep Yes. down. Yay! Nyasha! Happening. Nyasha! Happening. Pumanda! Get up! Pumanda! Get out. Habari! Go! Habari! Habari! Hamba chakuthole siyabonga. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Awushaya isandla phezulu. Awukikise seswa. Awushaya izandla awukikise. Awushaya izandla. Awushaya izandla. Hayibo.
izinkamba black pots, ezibunjiwe prepared, ezabathakathi black magic, esibongweni no sene, nasemzini yabo. they are home. Namhlanje ngiyaphahlaza Today I destroy abantwana abangasebenzi, people that are unemployed, bonke abavaliwe. children that are locked. Ngivula izinkamba ezivale I'm amabhizinisi. opening the black Ngiyayiphahlaza. pots that are opening. I'm destroying them. Ngibiza imali I'm inviting financial breakthrough kubo bonke laba bantu. to everyone. Ngamandla ongiphe wona Somandla. Through the power vested upon the prophet's head, Zonke izinkamba all the black pots. la ngawoza ngapha. Mr. La, what are you? Uphulanga la khona. What are you, Mr. La? Zonke izinkamba All the black pots. ezobumnyama Darkness, mazife namhlanje. let them get destroyed today. Mazife namhlanje. Let them get destroyed today. Somandla Almighty. bonke abavalwe All umcebo, that are locked, financial breakthrough. bonke abavalwe imali. All financial breakthroughs that are locked. Ngithi namhlanje I say today, ngiphahlaza izinkamba zabathakathi. I'm demolishing the black pots of the wishes. Ngicela imisebenzi, I'm asking for jobs. ngicela imali. I'm asking for money breakthroughs. Makuphahlake izilwane emzini yabo. Let the evil creatures be demolished thereby where they come from. Makuze imoto, Let the vehicles come. makuze imali, Let the money come. makuze imisebenzi, Let the jobs come. makuvuleka amaphupho, Let their dreams be vacant open. makuvuleka imsamo. Let the ancestral platform be vacant Right, open. ngizobala ngigcine kawu-10. I shall count up until issue. Izandla zena ezilokhuze ziphakame. Your hands up, please. Oyisa lapha. Bring it to the prophet. Angikhole ukuthi li-strong leli blank. Li-strong is. Ngisho la. Lapha naku-strong lapha. Wena kakuhle. Kahle-ke thatha iy'tini zibe u-2. 2 bricks, please. Cisha lapha, ya. Thatha, ya, 2 stin. Sithathe usibeke la. 2 bricks, please. Usibeke la phansi. Put them down. Usibeke lapho. Ya. Asiphakame sakho izandla. Your hands up, please. Bonke baba naba All of them, Father. Very Here man. they are, Alpha. abeze kuwe. They came to you. 1. Gonya. Uma ngithi 10 uzobanga umsindo ukikizo Make a uyangizwa. noise and early late. Can you hear the Uma prophet? ngifika ku10 Reaching 10. 1 Gonya. ngithi abavalwe imali Lock the money. makungena imali. Let the money come. Imali engaphumi, Monies that are blocked. imali zeingozi zeimoto, Money, car crashes. imali zabantu Money bakubo from their families. ngithi ayiphume. Let them 2 Gubili. 3 Guthat. 4 Guna. 5 Stupa. 6 Kustupa. 7 Isikhombisa. 8 Isakalombili. 9 Isishagalolunye. Uma ke sengisho ngithi 10 When I say nonke nizawukikisa, you relate all of you, abanye bahalalise someone will be wailing manje right now. ziyafa emakhaya They are getting destroyed at home. ithunzela Revenants, eyisemzini yabo they're at home. makufanele ukhamba When it gets destroyed, ayiphume zife nazo. let them go down out and die. Ngibulala I'm abathakathi, destroying the wishes. ngibulala izitha zabo I'm killing their enemies and opponents ngalolu khamba, through this calabash, ngalolu khamba. through this black pot. Vula inhliziyo wathi ifunekile into zami, wathi safuneka into zami, Metals are being opened. wathi bafa abathakathi,
Wishes are dying. What is it? Emsebenzini. Work where I come from. Ziyanyamalala. What are vanishing. Uthakathi. The wishes Abavalile. are looking. Bayahamba namhlanje. What is it? Asiyasha. Kikisa. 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 Ula. Kikisa. Kikisa. Baba ikhandlela lakho lonke uliphakamisele phezulu. Candle, lift it up. Stick Baba candle, amakhandlela lift wakho up. noma The stick ungahlala candle, phansi. Get seated. down. You may sit. Abambe waphakamisele phezulu. Lift your stick candles up. Ophethe amakhandlela wakhe akawabamba Stick waphakamisele candles, phezulu. please, to be lifted up to those that purchase them. Ngikunika isibani I'm giving you the light. ngalezi ibani. Through the lights, Ngixosha imoya I'm chasing away evil spirits ubusuku bonke namhlanje. for the whole night. Ngixosha ipoki Chasing the revenants away uma ekhanya lezi when ibani they are burning, lapho khona wherever you are. makubaleka imoya. Let the spirits run away. Namhlanje ngiyashanela Today, I'm sweeping here. is prophet lesi This is a prognostication sakho baba. of you, Father. Ngixosha ithunywa I'm zobumnyama chasing all the principalities emzini yabo. from their homes. Ngivala ngisho izulu Lord, even the thunderstorm, uma liduma if it thunders, alingenzi umonakalo. let it not do no. Kuyo yonke inyama eyobe ikhona. Everyone that will be there, Akukhanyi idalwa, let the messengers be akukhanyi amaphupho. let their dreams be Namhlanje. glorified today. Ngibusisa yonke lemizi I'm blessing all the homes ngalezi ibani. through the light. Ngibusisa amabhizinisi I'm blessing ngalezi Ezoshishi ibani. through the light. Ngehlisela I'm inhlanhla, descending blessings Ngalezi ibani. through the lights. ngehlisela I'm isibusiso descending blessing nakwinzalo yabo. through your offspring, through Nasey'nganeni zabo. your offspring and Ngehlisela children. isibusiso. I'm descending blessing. Somandla All might. ngibiza I'm amadlozi, calling the ancestors. amathonga. Ancestors. Ngibiza amathonga I'm calling ancestors awukhanya. of the light. Ngibulala imkhofu, I'm destroying zombies. ngibulala abavuswa emathuneni. I'm destroying those that Bazofakwa are emzini yabo. resurrected to be put in the strangers. Ngibuyisa abathwetshulwayo I'm returning those that are bewitched. idalwa zabo They are messengers ngalezi ibani. through the lights. Ngilwa nezitha I'm against the enemies ngalezi ibani. through the lights. Akwenzeka isimangaliso. Let the miracle happen. Makwenzeka Let the isimangaliso. miracle happen. Makwenzeka Let the isimangaliso. miracle happen. Umthakathi Which makabanjwe. let him get caught. Oyongena Who are emagcekeni coming wabo. to the yards there. Let Makabanjwe. them get caught. Makabambeke. Let them get caught. Makabambeke. Let them get caught. Makabambeke. Trapped. Abafunwa ngebhamu Gunpot. uma kuzinkabi Hitmen. asingababoni Let them not see. emzini yabo. Homes. Asingabatholi. Let them not find. Makukhanye lesibani Let them be njengamanje. light. The light. Ngiyasibusisa will- njengamanje. I'm blessing it now. Emsebenzini At work, izitha zakho there are enemies ezilwa that are nawe. fasting against you. Emsebenzini At work, ngithi njengamanje right now, mawubekwe ekukhanyeni. you must be in the light. Inkosi ikubusise. God bless you. Beka phansi uyishayele ihlombe Put elikhulu. it down and give a round of applause to yourself. Maqhawe uJabulani nokaDlamini khona la ePitritif endaweni yaseNtungwini. Maqhawe ngafika kubaba eGoli ngacela imoto yokusebenza iQuantum. Nali ke njengamanje la ngemuva ngizobonga lona Maqhawe nasi isikhiye salo. Ingiloza senqabeni ingibusisile kakhulu engathi ngaqhubeka nje. Ngicela ukuthi ubaba ngibusisele yona iqhubeke ingenzele imali yande izale ezinye. Ngiyabonga.